uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Udumo kuNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ukuba sihlangane konzweni yokuqala entabeni ngeyabesilisa. Siyakholwa uNkulunkulu uzosisiza ukuba akhulumisane nempilo zethu njengabantwana bakhe. Ukunakekela lokho engikushoyo, akhulumisane nempilo zethu njengabantwana bakhe, hayi njengabantu besilisa. Ngoba manje asikwazi ukukhuluma iy'ndaba yabesilisa kuphela, ngoba u-YouTube no-WhatsApp ufaka nabantu besifazane. So kusho ukuthi-ke iy'nkonzo zethu sizobathinta nje mhlawumbe kancane, kodwa uNkulunkulu siyamkholwa uzokhuluma nathi njengabantwana bakhe, hayi njengabantu besilisa. Ngethemba nangezi ukuthi phela mase sikhuluma zabesilisa khona kufanele sibakhiphe. Mase sibakhiphile bese sivala amafoni angarekhodi, asikho-ke lapho. Mhlawumbe zizokwenzeka ezinjalo angazi, kodwa uzokhulumisana nathi uNkulunkulu wethu njengabantwana bakhe. Anginemukeleke ngoba anikalemukelwa, siyanimukela nonke entabeni yethu kaJehova kuyabonelelwa. Siyabonga uNkulunkulu ngane nonke nikhona. Siyaqonda ukuthi phakathi kwethu khona abasentabeni, khona abangakangeni entabeni abasekhaya lethu, bese kuba khona abakhona ngoba ngesonto inkonzo yokubhaphathisa. So-ke siyambonga uNkulunkulu ngane nonke. La mathoyilethi kangapha abesilisa avaliwe, sicela basebenzise lawa ngoba laba abantu abakhayo ngapha ababiyayo basebenzisa wona, nempahla zabo zokushintsha zikhona, bedinga indlethe kwankudlwana baye basebenzise le ka-Sunday school. Sunday school kayisasebenziseki, nama-poster nezinto ey'ningi usimeme uzodurisa. Ingakho kubekwe phansi nje laphaya impahla zabo-ke zingapha ukuze bazikhulule khona. So kusho ukuthi-ke sesijwayele siphuma sishonele, siphuma sishone ngaphandle, sisebenzise lezi ezingapha ngehla. Ngale kwalokho alukho ushintsho ngaphandle kokuthi umasipala umemezela ukuthi kusasa kusukela ngo-6 ekuseni amandla awazoba bikho kuze kube u-6 ngesonto ekuseni. So-ke kuzanyiwe-ke ukuthi kuzoba namandla azobekwa, senzele ukuthi labantu bawasebenzise amathoyilethi. Sileyo nkinga esibhekene nayo, siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi siyokwazi ukubhaphathisa ngesonto. Babetha ukuya ngo-6 ekuseni Sunday, sizame ukurizeva ithanga elilodwa eliyozama ukuphampa amanzi la. Sikholwa ukuthi kuyokwenzeka, uma kungenzeki sikholwa ukuthi namo-6 mase bewavula ukwazi ukwenzeka. Kuthatha 3 hours ukuthi afike esimweni esifanele amanzi okubhaphathisa. Kusukela-ke ngo-6 kuya ku-9 mhlawumbe azobe ese-right. Sinethemba, sisishome ngakho konke, siyamthemba uNkulunkulu uzosisiza. Ngale kwalokho-ke izizwe leli nisekhaya, nisekhaya Manila. Siyabonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Nami ngifike late ngoba ngifike ngo-4 ngempela, ngisabingelelanga muntu-ke. Jwayele kube khona lokhu ukubingelela abaseduze nawe, akwenzekanga-ke kusho ukuthi abaseduze nami abahlezi nami lapho bayafana nawakuphi, akekho xhobile, siyafana nesonke. Siyabonga uNkulunkulu, siyambingelela ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. I-theme-ke yalezi nkonzo, i-theme ithi inhloso kaNkulunkulu ngumuntu. Inhloso kaNkulunkulu ngumuntu. Sizokubamba siqhubeka, kodwa sizokhumbula ukuthi uma sihlakaza nje umuntu wesilisa, umuntu wesilisa
uEva wathola igama lokuthi uEva ngoba wavela endodeni okungukuthi ungumuntu wesifazane. So umuntu originally umuntu wesilisa, kodwa-ke wonke umuntu-ke uwumuntu namhlanje. Asidlulele ngizama ukuchaza i-theme ethi inhloso kaNkulunkulu ngumuntu. Angifuni ukuthi ngithi inhloso kaNkulunkulu ngumuntu wesilisa noma sithi inhloso kaNkulunkulu ngendoda. Cha, inhloso kaNkulunkulu ngumuntu. Iqalileke inkonzo namhlanje njengokujwayelekile ngizonika uhlelo ngomlomo sizoluthola-ke kusasa ekuseni lonke ngokudinwa inkosi. Inkonzo sithela iqale ngo-9 kusasa ekuseni. Ngo-9:15 kuphela indumiso. Ngo-9:15 ame ozoshumayela. I-theme God's purpose about man. Sibe ne-break ka 15 minutes. Ngo-11 iqale bese siba ne-lunch ngo-1 kuya ku1:30, 45 minutes lunch. Ibuye inkonzo ngo1:30. Ngo-3 i-break ka 15 minutes ngoba sobe saphuma ekudleni. Bese kuthi-ke ibuye ngo3. Mayibuya-ke ngo3 izophela ngo4. Sizoba nobufakazi abantu abawu-12, 5 minutes emunye, i-hour elilodwa. So 15:30 kuya 50 ile ngibhalela. Ngiyithanda le ngibhalela. Ngithe 15:30 to 15:15 ngahlehla. Ugale lonke. Kuthi 15:30 to 15:45. Benilanga lebreakfast. Ngabe ngiyayilungisa le nto manje. Kona sothi mase siyilungisa kusasa semphethe uhlelo si-understand. Kodwa ngizikhalelile ekhaya bafowethu. Ngishilo ngathi ngixakekile, ngiyakhumbula. Okay, 15:30 to 15:45. 15 minutes. Umculo nendumiso nakho konke. 15:45 kuya ku-16:45. I-hour elilodwa abantu abawu-12, 5 minutes umuntu emunye, ubufakazi lobo. Kusho ukuthi bese siba no-30 minutes break from 16:45 kuya ku-17:15. 30 minutes break. So kusho ukuthi ngo-17:15 kuya ku-17:30 inkonzo yendumiso. Ngo-17:30 kuya ku-1900 hours kuya ku-7 inkonzo yokugcina yosuku lwakusasa. Ngesonto-ke sifisa ukuthi kuqale ngo-8:30 ukuze kubhabhadiseke kahle wonke umsebenzi usebenzeke ngendlela efanele. Ngo-11:30 kube sekuqediwe yonke into. Ngo-11:30 so-ke siyamkholwa uNkulunkulu kuzohamba kanjalo uhlelo lwethu lwakusasa lokugcina inkosi. Ngicabanga ukuthi okuyizimemezelo kuphelile lapho. Sibonge kakhulu omama bakhona phakathi kwethu abazinikelile bathi bazolekelela. Amaphela into elunga amadoda amayona. Kuthiwa nendlu yendoda ifika ibe yindlu, mase ngeno wesifazane kube yikhaya. Mayengekho wesifazane kube yikhaya kufudumali kuba yindlu nje. Aphuma imisozi lethi ngisayindlini. Mase nonkosikazi akathi ngisayindlini uthi ngisayawami. So-ke siyabonga kakhulu abazalwane abazinikelile. uNkulunkulu ababusise kakhulu ngalokho abakwenzile. Ngicabanga ukuthi-ke asiqale eTulu bese-ke siya ezweni lenkosi.
uyinkosi ephakemeyo, bongeni, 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 uJesu uyinkosi, uyinkosi Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu wethu onesihawu, siyathoba phambi kobuso bakho manje. Siyacela ukuthi ngomoya wakho oyingcwele usikhole ukukhulumisana nempilo zethu. Namba abesilisa bebandla nabesilisa basekhaya lezwi, sihlangene sonke la Nkosi ukuba sizozwa lokho sihlanganisele khona izwi lakho, ngoba ngaphandle kwalo Nkosi asilutho. Bonakalisa amandla akho sibiyele ngomlilo wasezulwini omubi angabi namandla phakathi kwethu, ngegama leNkosi uJesu Kristu ephilayo, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Ifoni lekhalayo iyasikhumbuza ukuthi asivalele incingo zethu, abantu abangazivalile balucingo, ucingo iphutha elenzekile, ukhala kocingo siyarekhoda la. Siyacela kakhulu abantu bavale incingo. Singamsukeli ukudala wethu ey'hlalela ukuthi sikhale sizincingo. Sizofunda izwi leNkosi lumgogodla wenkonzo zethu. Sizofunda lona nangosuku lwakusasa, Genesis chapter 1, Genesis chapter 1 verse 26. Genesis chapter 1 verse 26. Sizwe inhloso kaNkulunkulu ngomuntu. Ilokho esikhuluma ngakho namhlanje, inhloso kaNkulunkulu ngomuntu, noma esikhuluma ngakho kulezi zinsuku njengoba sihlangene, ngoba uNkulunkulu akayenzi into kungekho akakuqondile ngalento akayenzayo. Kuthi-ke uverse 26, uNkulunkulu wathi, masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezinkomo, nomhlaba wonke, nezilwanyana zonke ezinokuzelayo emhlabeni. Sigcina khona lapho nje sifunda ivesi elilodwa. Sizwa la-ke uNkulunkulu ekhuluma naye, noma ekhuluma nokuthatha ubunye bakhe. Wayekhuluma nolizwi, ekhuluma nomoya ongcwele, ethi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Okokuqala, lo layini usifundisa ukuthi uNkulunkulu uBaba noNkulunkulu iNdodana noNkulunkulu umoya ongcwele bayafana. Ngoba kashongo ukuthi asenze umfanekiso, asibenze abantu babe umfanekiso kamoya ongcwele, noma sibenze babe umfanekiso kalizwi, noma sibenze babe umfanekiso wami njengoNkulunkulu. Cha, uthi wethu ngoba bathathu. Lokho kusinika ukuthi bayafana. Nathi-ke saba nomusa
wasenzela umusa uNkulunkulu ukuthi sifane naye. Masenze abantu ngomfanekiso wethu. La-ke sithola ukuthi kunezinto ezintathu eziyinhloso kaNkulunkulu ngomuntu. Lezi zinto ezintathu uma sibuyela emuva sisiphindele ekhaya ezulwini uyofuna ukubona ukuthi zifezekile ngizontathu umuntu nomuntu ngoba zingafezekile icebo lakhe alifezekanga uwe noma kimi sothola umvuzo ukuthi why icebo lakhe lingafezekanga. Lezi zinto ezintathu, number 1, masenza abantu ngomfanekiso wethu. Izwakala lokho into yokuqala umfanekiso kaNkulunkulu asikwazi ukungena la. Uyena osenzile ngomfanekiso wakhe. Inkinga ke la esesenzile uNkulunkulu ngomfanekiso wakhe. Abantu bamdelela uNkulunkulu bawushintsha umfanekiso wakhe. Bafaka izinto abazithandayo. Kungaba inoma yini ukugunda amashiya, ukuxhoma inwele, ukupenda ubuso, ukwenza yonke into umuntu akayenzile emzimbeni wakhe wazidaba. Bayengasidwebanga uNkulunkulu esidala kodwa thina sagcatshwa noma wagcatshwa ngokwesiko lakini. Ushintshe umsebenzi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akagcabile. Noma yini oyenze emzimbeni wakho epermanent icala phambi kaNkulunkulu. Ngoba yena wenzile umsebenzi wakhe wena waphazamisa iphuzu lokuqala masenza abantu ngomfanekiso wethu. Iphuzu lesibili basifuze. Uzame ngawonke amandla uNkulunkulu ukuthi simfuze. Kodwa abantu abazange bamfuze. Sizothola masiqhubeka. Babuse. Uzame wonke amandla akho uNkulunkulu ukuthi abantu babuse. Kodwa abantu abathandanga ukubusa. So umuntu nomuntu ke njengamanje sekufanele ukuthi abone lezi zinto ezintathu ziyenzeka kuyena esela emhlabeni singakafiki la kuzofanele siphendule khona. Wakwenza uNkulunkulu safana naye. Ngoba verse 27 uthi uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu wabadala owesilisa nowesifazane. So wayenza indima yakhe uNkulunkulu waqeda. Kudalwe nini umuntu? uJesu Kristu inkosi. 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 Kudalwe nini umuntu? Noma amagama uNkulunkulu usebenzile insuku zaba isithupha ngolika 7 waphumula. Umuntu udalwe ngosuku lwesingaki? Khona waziyo? Akekho. uAdam wabunjwa ngosuku lwesithupha. Genesis 1:31. uNkulunkulu wabona konke akwenzileyo. Bheka kwakukuhle kakhulu. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa usuku lwesithupha. Nansi inkinga ke sibhekene nayo. Uthe uNkulunkulu eseyenzile into afisa ukuyenza ngomuntu, wabheka wabona wathi kuhle. Waqhamuka umuntu, wabususa ubuhle bukaNkulunkulu. Waxhuma inwele, wapenda umlomo, washintsha lokhuya nalokhuya. Esethe uNkulunkulu kuhle, wena uzothi kubi. Yabona icala esibhekene nalo ngosuku lokugcina, esebukile uNkulunkulu umdali wethu wathi kuhle. Abanye badalile babamnyama njengami bazishintsha amabala, bakrima, bazithola sebemhlophe. Ukrima ke khona namadoda akremile, ngiyakwazi. Angene isithu uSathane abayizitabane. Bangena umoya wabantu besifazane.
thola ukuthi umuntu sengumuntu wesifazane that is trapped in the man's body. Bakhona nabesifazane who are trapped in the woman's body. Oh, ngifuna ngithi basivesa. Abesifazane aba-trapped emzimbeni womuntu wesilisa, nabesilisa aba-trapped emzimbeni wesifazane. So uNkulunkulu akayifuni leyo nto ngokuthi emayisidala wathi kuhle yena wazishayela izandla wazinoma. Ngubanike wena muntu oshintsha into esho uNkulunkulu na. Umuntu ke wabunjwa kanjani? Yazi ukuthi ngambe entweni enizaziyo, kodwa khona izinto ozothola ukuthi uyazifunda eziqhubeka. UGenesis chapter 2 verse 7. Jehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila, kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Kufanele uyilalelisise lento. uNkulunkulu waphefumula umoya ophilayo, kodwa umuntu akabanga umoya waba umphefumulo, kodwa bephefumulwe umoya. Kunesizathu esenza ukuthi uNkulunkulu ayenze leyo. Umuntu uphefumulela umoya kaNkulunkulu, kodwa wayeseba umphefumulo, akabanga umoya. Ufunda amaHubo 104 verse 4 lithi wenza izingelosi zibe yimimoya, akenza abantu bebe yimimoya. Ingilosi eziyimimoya, waphefumula umoya wakhe kithi sase siba umphefumulo ophilayo. So abantu ubenza babe ngamalanga bomlilo, njengoba yena ngumlilo oqothulayo. So uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila, kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Kulezi insukwani ezidlule ngikhulume kaningi ukuthi umuntu uziqu zintathu. Namanje ngizozama ukuyichaza leyo nto ukuze si-understand ukuthi kusho ukuthini ukuthi uNkulunkulu waphefumula umoya umuntu waba umphefumulo. uJesu Kristu inkosi. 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 Ake ngibuze nje ingezuphendulwa. Wanyazi khona nabefundisi basenkabeni. Abanye babo baphuma kwamanye amabandla, bajwayele uthashumela athi amen bazalwane. Shumela athi haleluya. Ngiyazibuzela nje kodwa ngidinga ngiphendule. Siyangena isivumo sethu uma ume phambi kwabantu ukuthi uJesu Kristu inkosi, aphumo amen, simiyeko amen, simiyeko haleluya, simiyeko glory to Jesus. Hayi ngoba ku-wrong lezo zinto, kodwa sinikwe uphawu lwethu lokuthi uma ushumayela thanda uJesu Kristu inkosi. Abaphathi bohlelo kuyaphuma yini ufike esikhathini ukuthi sivele sibonakale identity yethu njengentaba yendlu kaJehova kuyabonelela ukuthi sinikwe izwi laba isivumo asilisebenzise la epulpiti. Umuntu ke uze zintathu sengisho kaningana lokho siyakuthola kuba seThesalonika bokuqala chapter 5 verse 23 to 24. Iphendula leyanto yokuthi uNkulunkulu uphefumula umoya kodwa umuntu waba umphefumulo. Verse 23, kepha uNkulunkulu wokuthula yena uqobo makaningcwelise ngokupheleleyo kulondolozwe umoya wenu, uqalwa ngawo umoya, ulondoloze umoya wenu wonke nomphefumulo nomzimba kungabi naqala ekufikeni kwenkosi yethu uJesu Kristu. Uthembekile ombizayo uyakukwenza. So umuntu uziqu zintathu, umoya, umphefumulo nomzimba. Umoya nomphefumulo uhlala ebhokisini lomzimba. uNkulunkulu uthatha umphefumulo, umoya usali na uyaphuma, umzimba bese ushayeka phansi, phelelwa amandla, sihambe sofaka emgodini, uthwala inhlabathi ngesifuba. Njengoba sonke sizoyithwala inhlabathi ngesifuba, ngaphandle uma uJesu ebuye esaphila walanda ibandla, ngeke sithwale inhlabathi.
sokuguquka. Kodwa ngale kwalokho maHebheru chapter 9 verse 27 kumisela ukuthi umuntu afe kanye emva kwalokho kwewahluleka. So sikumisela ukuthi umuntu afe. Umuntu ke ophelele ungumphefumulo, ungumoya, ungumzimba, uphelele lo muntu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngesikhathi uNkulunkulu ephefumulela umoya wakhe emakhaleni omuntu, lithi izwi waba umphefumulo ophilayo. Njengoba sesibonile ukuthi umuntu wakhiwe ngomoya, wakhiwa ngomphefumulo, wayesekhiwa ngumzimba. So umuntu mayidalwa, udalwe enomoya kaNkulunkulu, kodwa yena umphefumulo. Umuntu maona uyaphuma umoya kaNkulunkulu ungena umoya kaSathane, ngoba umuntu akakwazi ukuphila engezona iziqu ezithathu. So immediately wona uyaphuma umoya kaNkulunkulu ungena kaSathane. So umuntu mhla idalwa wayenomoya kaNkulunkulu, kodwa yena waba umphefumulo. So uqobo lwakho noqobo lwami lungumphefumulo. Umoya kuya ngokuthi ungcwele noma ukungcwele phambi kaNkulunkulu. Uma ungcwele phambi kaNkulunkulu nomoya ongcwele, mawungekho ngcwele nomoya kaSathane, kodwa wonke umuntu unomoya, kudepend ukuthi unamuphi umoya. Yikho ke ngithi uma umuntu emile la ishumayela, into ayishumayelayo ayinamandla ngaphezu kamoya aphila ngawo. Noma ngabe ushumayela ini, kodwa into ezokwenza ukuthi leyo nto iphile noma ife umoya okuwela. So kusemqoka ukuthi umuntu omaphambi kwakho kube umuntu onomoya kaNkulunkulu, kube umuntu onomoya ongcwele. Ngoba mawuzomelwa inoma ubani umuntu ulanda isiqalekiso. Lesi siqalekiso sithola kuMahubo chapter 1 verse 1. Lithi babusisiwe abangahambi ngeziluleko zababi. Obviously uqalekisiwe umuntu ohamba ngeluleko zababi. Ubani okululekayo wena? Ubani omaphambi kwakho ngamaSunday? Wena ukuthi ulanda isibusiso noma ulanda isiqalekiso ngomuntu omaphambi kwakho. Ngoba umoya awukhafulayo osebenza kakhulu kunezwi akushumayela ngalo. Ikhonzi zikaSathane zishumayela ziyaqeqebula. Ngeke ngishumayelisise kwesikhonzi sikaSathane. Kodwa inkinga yabo isekuthenini abantu abasindiswa. Ngoba uSathane vele akaze uzosindisa abantu. Abantu abashunyayezwa yingilosi kaSathane, abafundisi bamanga, baqhubeka nokona, kodwa bebe bethi bangabantwana bakaNkulunkulu. Sibabona ngezithelo zabo. Umfundisi onomoya wokufela libonakala ibandla ngezingane zakhona ziyamitha, ngoba zidonsa lo moya okuyena, azikwazi ukuphila impilo engcwele. So qaphela ukuthi ubani omaphambi kwakho. So ngesikhathi uNkulunkulu ephefumulela umoya wakhe, umuntu eba umphefumulo, umoya wakhe wasala kumuntu waba umoya kaNkulunkulu. Kodwa mhla Adam noEva bona waphuma umoya kaNkulunkulu. Lithi ke abaseRoma 3 verse 23, ngokuba bonke abantu bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, ngoba banjani bayinzalo kaAdam noEva. Wonke umuntu wonile laseliphazamiseka ithebo likaNkulunkulu. Zaphazamiseka izinto eziwu-2 ngokona komuntu. Ayiphazamisekanga yomfanekiso kaNkulunkulu. Noma ke beyiphazamisile abanye ngalezi zinto esengiyibalile ukuhlobisa ukwenza lokho nalokho. Kodwa at least i-image ayishintshanga, umfanekiso songokaNkulunkulu. Ingakho uSathane sizonda, ingakho uSathane elwa nathi,
ngoba uyamsaba uNkulunkulu. Kodwa kahle umuntu oqabene noSathane, uSathane uqabene noNkulunkulu. Ngenxa yokuthi uyahlulwa ubalekela kuthina ngoba thina singama-weak points. So mayebona thina ubona uNkulunkulu kodwa ubona uNkulunkulu o-weak. Abesezophindiselela ke ukuxoshwa kwakhe ezulwini ngokuzowisa thina ekukholweni. Ngakho-ke fanele wazi ukuthi uNkulunkulu uwenzile umsebenzi wakhe. Emva kwalokho sasisahluleka ukumfuza, sahluleka ukubusa. Umulalela uthi asibuse phezulu komhlaba, sibuse ezilwaneni ezisemanzini, sibuse ezisemoyeni. Yonke into sasiyinikeziwe ukuthi sibuse. Uma ufunda wehla lapha from 27 uyathola ukuthi izilwane zane kwimfino ukuthi zidle. Kodwa kwashintsha konke mhla umuntu ewe wele sonweni. Makungangena ibhubesi la manje ngaphuka ihlala. Abantu bebaleka. Kanti sasiphiwa amandla phezulu kwebhubesi. Ibhubesi lalo ngamudla umuntu. Ibhubesi lalo imsaba umuntu. Ngoba uNkulunkulu wasipha ukubusa phezulu yonke into ephilayo. Mhla kwangena isono kwasuka ukubusa. Mhla kwangena isono kwasuka ukumfuza. Ngethemba siyizwa lena. So inhloso kaNkulunkulu ukuthi sifane naye, simfuze, sibuse. Yonakala-ke lento ngoba sengishilo ukuthi abaseRoma 3:23 bonke abantu bonile basilalele inkazimulo kaNkulunkulu ngoba bona ubaba uAdamu nomama uEva. Kungakho-ke ngoba seThesalonika izwi lenkosi lithi kufanele umoya, umzimba nomphefumulo kungcweliswe kube ngcwele phambi kaNkulunkulu. Lezi zinto zontathu ungenza umuntu ekukhohlisa ethi uJesu ufuna inhliziyo anandaba nomzimba. Befuna ukwenza izinto abayithandayo ngomzimba. Umzimba uphethe lezi zinto eziwu-2. Umzimba mawungcolisa umphefumulo nomoya uyangcola. Obviously okaNkulunkulu uyaphuma uhambe. Noma vele mhlawumbe ongakazi uzofika ongakazi uzohlala. Ngakho-ke uNkulunkulu ufuna umoya wakhe, umzimba wakho nomphefumulo wakho kungcweliswe ngokupheleleyo futhi kulondolozwe ukuze kungabi nacala efikweni kwenkosi. Akufanele kutholakala icala emoyeni wakho. Akufanele kutholakala icala emphefumulweni wakho. Akufanele kutholakala icala emzimbeni wakho. Ingakho-ke ngesinye isikhathi uma usenenhlanhla uzwa le ntshumayelo, uza abazali bakho uma usenabo bakutshela ukuthi yini owawuyenza ukhula umncane ongasayikhumbuli. Yini abayenza kuwe embi. Mhlawumbe bakulahla isiko lokulahla, ulahliwe. Ngakho izinto zingalungi zingaqondi ngoba ulahliwe. Kufanele uze sikukhulekele sikulande emkhathini la ulahlwe khona. Ngoba phela kwakafi ula emkhathini. Kwambi ukugodi wathi ngifuna uyongithola la. Siyakufuna ngezwi kaNkulunkulu asikuthola usemgodini kwalahla. Mawusenenhlanhla abazali bakho bekhona babuze bakutshela uzovuma izono zabo uzikhululwe wena. Hayi bona noma wayivuma izono zabo sifuna wena thina phambi kwethu asinandaba nalo singamboni nawe uvumela ngesikhathi sakho izono. Kodwa-ke uma ungasenabo yikuthi uzikhulekele umcele uNkulunkulu ukuthi akusiza ukukhulula wazi kwenziwani kuwena. Kodwa nje uma kunento ekuhlupha ekukhathazayo uzama ukuyinqoba inqobeki ngoba kancane konakala mhlawumbe usesesiswini manje isihlambezo bakunikela kuSathane. Kodwa ngoba uNkulunkulu uyakuthanda ukhona namhlanje ngoba ukulobile encwadini yakhe yokuphila. Unjani umoya wakho ungcwele ngokupheleleyo ngoba izwi lithi akufunyanwe ungenalo icala.
ungcwele umoya wakho. Umoya wakho phela ilento ocabanga ngayo, ingqondo yakho, umoya wakho. Injani imicabango yakho? Injani imizimba yakho? Mhlambe wayona ngamafilimu, amamuvi owabuka. Mhlambe wayona ingqondo yakho ngezinto ezitholayo ocingweni lwakho zephona, abantu abanqunu yonakele ingqondo. Athemile umuntu eshumayela ubumphumula, bethi mabehamba abantu ababili beshadile ukubalalisa, ngoba ingqondo yonakele. Kamathi uNkulunkulu angasisiza, ngoba ifuneka ingcwele lo ngqondo. Kunjani umphefumulo wakho? Ungcwele nawo ngokupheleleyo na? Ngilandela lelizwe lithi makulondoloze umoya, umphefumulo nomzimba. Kunjani umphefumulo wakho? Wona umzimba unjani phambi kaNkulunkulu? Awenziwanga amasiko phezu kwawo, awuthathwanga wanikelwa kwabangasekho, wanikelwa emadlozini esiwabiza ngamadimoni ngoba idlozi alikho. Abantu abafike balele baphumule, asisho ukuthi bona amadimoni, kodwa amadimoni azenza bona phezu kwabantu abaphilayo. Uma-ke wena usubunjiwe njengendoda kaNkulunkulu, lapha kuGenesis 2 verse 7, uthi uGenesis 2 verse 18, wathi uNkulunkulu akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngizakumenzela umsizi onjengaye. Akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa. So umuntu-ke wahlala nje yedwa, wadalwa, wabunjwa, kwaphefumulelwa emakhaleni akhe umoya wokuphila, yena wayeseba umphefumulo. Wayibuka lento uNkulunkulu wathi lo ngeke, akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa. Ngizojika nje ngidlule la. Kukhona insizwa la esezingobaba nge-age, asiganiwe, azishadile. Uhlalele na ungixoxele? Ngiyabuza ngempela, uhlalele noma shada? Uthi uNkulunkulu ku-Adamu akukuhle umuntu ahlale yedwa, uhlaleleni wena? Ngiyabuza ngempela. Yazi ukuthi khona inkinga ozoyidala, awungilalelisise kahle. Ngoba omunye wangilalela esenyameni, waphuma ekhaya lezwi, wahambe ngikhuluma kabi, kwaze kwafika futhi kimi. Ngoba nangu sengiyawuhazi. Funa ngilalelisise kahle. Uma ukhula uba na 40 awuganiwe, ube na 45 awuganiwe, bese uzothi ngoba usuno-50 labo nje yakhathala manje, usuthatha ingane yabantu encane ufuna igane. Wenzani kahle lapho? Ake ngikhombise ukuthi wenzani. Uma-ke uthola umntwana una-50, ngesikhathi una-60 uyaretire, uyayeka ukusebenza lengane neminyaka eyishumi. Lengane akakaqedi ngisho e-higher primary. Yabona ingane idalela inkinga, izofundiswa ngani? Izofundiswa ngani? 20 years una-70 manje, uthole una-50, una-70 manje ufuneka e-university. Uzokhokhela ubani? Bonke abantu bakhomba obaba e-university ababonakala bezinsizwa, yona izokhomba ikhehla. Umkhulu wakho lona ubaba wakho wena. Iphila kanjani le ngane? Sasa mayisiphika, uyayiqalekisa uphatheka kabi, kanti wena uhlaleleni. Hayi mina ngiyabuza, ngiserious futhi. Ngoba uthi uNkulunkulu akuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa. Baze bakhula-ke nabesifazane abakwazi ukuyishada. Bazoyishada kanjani ukhona wena? Ungafuni ukubashada, ugugile manje.
mawusuthi ufuna umuntu ingubo zoyembatha ebugeni dlala ngengane yabantu nayo mhlawumbe uthathe ekhulile izothi ingane na 20 na 60 sehola impesheni mayifika e-university ngicela usibambane ethe ingane ezini ubani nalo uthi ubani bazile hayi mina ngimazi lo gogo loyo hayi ake noma wami loyo akuphika unina alanda isiqalekiso uNkulunkulu kanti isiqalekiso sidalo wena sidalo wena uhlaleleni ngempela uthi uNkulunkulu akuhle ukuthi indoda ihlale yodwa akusona isono ukuhamba yokukhuleka ucela unkosikazi uNkulunkulu uyacela unkosikazi uNkulunkulu uzokunika futhi mangeze ukukunika kutshela ukuthi wena akakudalelanga lokho kodwa ngaze ngizwe indoda engitshela ukuthi uNkulunkulu wathi ngashadi ngaze mhlawumbe ngiyayazi ngizwa amadoda aqhamuka ethi uNkulunkulu angishade nosibani hayi ukuthi ngashadi bahlezi abantu abashadile mawuqala neweka ku-30 ungashadile hayi awubuke kanti ukhonza abantu ukhonza lona wathi akuhle ukuthi indoda ihlale yodwa noma khona omkhonzayo hlekani kwanganiswa niyahleka vele yahlekisa le ahlale nje umuntu ahlale mhlawumbe uhlezi lapho njalo imbambile inkanuko uyazisiza uzilala yena dlala leli demon profeta esindisweni siphendukeni senze izinto ezifuna uNkulunkulu mawufunda uverse 28 engamfundanga ngoba ngikulesi sihloko kodwa sengiyadlula bengazile sengenela nje bengasiklanini uverse 28 kaGenesis 1 uNkulunkulu wababusisa uNkulunkulu wathi kubo zalanani nande nigcwalise umhlaba niwunqobe nibuse phezulu kwezinhlalo zolwandle kuyaqhubeka lento eshiwo ngenhla usukubusiswa kuyisibusiso esasho uNkulunkulu ekuqaleni wathi zalanani nande luhlezile wena awusifunde lesisibusiso hayi bafowethu iphutha le asidlule la nama ngazi ngidluleleni kodwa bengisezile lithi uthi uNkulunkulu akusho ukuthi umuntu ahlale yedwa masithi ngizomenzela umsizo njengaye amazi umuntu washo kanjani ke kuwe wathi kuwena kuhle ngeke akwenzele umsizi uJesu Kristu inkosi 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 uma nomlalelisisa uverse 18 usivezela ukuthi owesifazane wenziwe ngomfanekiso wendoda ngoba kufanele amenzele umsizi onjengendoda so uNkulunkulu wenze owesifazane ngomfanekiso wendoda wenza indoda ngomfanekiso kaNkulunkulu but ekugcineni sifana sonke ngoba sonke sifana noNkulunkulu indoda kunjengomfanekiso kaNkulunkulu wasengishilo wayesethi umuntu uNkulunkulu esekhipha ubambo wamdala owesifazane waqela wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni ngalokho indoda yakushiya isenonini namathele kumkalo bayakuba nyamanye indoda yathi lo uyithambo lamathambo ami lo kuyinyama yenyama yami kwenziwa yini indoda isayide nabantu bakubo idela umkakhe na idela umkakhe kuthi makunengxabano ekhaya ngomakoti indoda isupport abantu bakubo ilahlelo ingane abantu efikile la ekhaya kwenziwa yindoda yabona ukuthi uphambanisizwe lithi izwi indoda
iyoshiwise nonina, that is verse 24, inamathele kumkani. Yini wena unganamatheli kumkani? Kudalwa yini indoda ingabashiyi abazali bayo inamathele kumkayo na? Support ngimela ngizofuna impendulo kulona loyo la. Kudalwa yini kube nemali ephuma ekhaya ikhishwa indoda iye ekhaya kubo inkosikazi ingazi, kodwa kube kuthiwe namathela kumkakho? Kudalwa yini lo? Awuboni nje abantu bakuxabanisa nenyama yakho nethambo lamathambo akho na? Awuboni ukuthi abantu bakubhidizela umndeni wakho? Thatha odadewenu babeke ekhanda phezu konkosikazi wakho, unkosikazi wakho akalutho. Mase khuluma udadewenu sokhuluma okugcina. Mase khuluma uma wakho khuluma okugcina. Ebafethu ake sikhulumeni lento. Abantu abesifazana abala abezwa njengamaphiko, ngithi angizofika kulezi zinto lezi. Sengifikile. Angizwa ke mina, ngisho ukuphuma nhlalani kodwa angizwa. Umama wakho uNkulunkulu umnike wena ukuthi akukhulise, akuzale, akukhulise. Bese ufika la engeke asageza khona uma usuyindoda. La umama wakho akasakwazi ukugeza indoda, sekufanele uthathe ozogeza makuthiwa uyagula. Okufanele udele lo mama wakho, kodwa khona amadoda angabadelile abazali babo. Ihlupheke ngani abantu la ekhaya kuze kufu unina wendoda kuyimayikhululekayo. That is bad. Ubambana nezwi kaNkulunkulu. Lithi uzoshiya ihlo nonyoko namathele kumkakho. Uma bakini bengamfuni umkakho ukuthutha impahla zakho uhambe. Uma kukubiza ukuthi ungaphindi ubuye lapho, ungaphindi ubuye, kusona isona uNkulunkulu. Kunokuzusala engane yabantu ubuhlungu. Inekhaya na ikhulisiwe lapho ilandeni, wathi uzokwakha umuzi wakho, uzokwakha umuzi kanye nayo, kodwa uzoyihlukumeza. Awufuni ukuphuma kini. Noma ungaphuma uhlele lapha kodwa bakini bakucontrol, bakufuna imali yana abayifuna kuwena. Ngoba unonkosikazi wakho manje kufanele ubhekane naye nezingane zakho. IBhayibheli licacile. Siyabona kubelungu. Abelungu bayahamba bayohlala ekhweni. Angithi amanye ohlala emakhweni. Isizulwini kuyihlazo lokho. Kodwa phuma kini ubaba kini benomfuni unkosikazi wakho. Hamba uhlala lapha naye. Wakho umuzi wakho. Uzoba ingane kuze kube nini? Mhlawumbe understand ukuthi ukwakha umuzi yini. Khona abantu asebebadala bazi ukuthi yini ukwakha umuzi. Uma uhlezi kini kungewona umuzi wakho uyoba ingane uzobe nentshebe emhlophe njengami, uyingane kodwa. Ngoba ukwazi ukwenza into oyithandayo. Le ngane abantu elandile lapha idelile ukuba ingane yakhula izofuna ukwakha umuzi. Iwakha kanjani umuzi? Kini. Ayikwazi ukwakha umuzi wayo kini. Ikhiphe nihambe nohlala lapha nibe nemithetho yenu, nibe nenqubo yenu nivumelana ngayo thina ingane soyiphatha kanje. Asizuyiphatha kanje, sizokwenza nje ukwakha umuzi leyo. Awukhulu usumdala uphethe uma wakho, uphethe odadewenu, bashadile abanye odadewenu kodwa bayakulawula la. Lithi uzoshiya ihlo nonyoko namathele kumkakho. Yena udelile ikhaya lakho namathela kuwe lingashonga izwi. Kodwa wena ukusho izwi kusho ukuthi kuyisona. Yazi ukuthi kuyisona. Ukondla abantu bakini kuyisona. Khuluma nale ngane yabantu ngivumelana ukuthi uzobondla, angisho ukuthi baye kungabondli. Khuluma nayo nivumelane. Abakini abayeke ukufuna imali kuwe, abayifune kule ngane, bethi silambile makoti. Abesethi ngizokhuluma nendodana yakho mama. Abasenalungelo kulomfana lo. Ukhulile manje wakho umuzi wakhe naye. Naye lo mama engaphazanyiswa umuntu akho umuzi wakhe wathola wena. Kodwa uzophazamisa wena manje. Ayasikhuleni kodwa esibe namadoda.
sezinjizwe. Yazi ukuthi ayikho esenzizwe. Uzomfuza kanjani uNkulunkulu ungayenzi into ayishoyo? Awuboni ukuthi ubulala umuzi. Faka isilingo kusazoza ntshontsha imali yakho ngoba imali yakho uyidla nabakini. Ingane ziyalamba la ekhaya. Mayene inhlanhla umtshela usuyihambisile akanaseyi usazothini imali engasekho. Hayi besikhuleni bafowethu abesikhuleni. Amazi bengithansi uzikhuluma izinto zamadoda zona sengizikhulumile. uNkulunkulu ke wayehlelela ngendlela. Ngalokho ke indoda yakushiyise nonini namathele kumkayo bayakuba nyamanye. Nyamanye kanjani nomuntu ongamoya? Awuziboni ukuthi nyamanye nodadewethu. Awuziboni ukuthi nyamanye nomndeni wakini ofanele usukane nawo. Siye ku verse 25. Babehambaze bobabili Adam nomkakhe bengenamahloni. Sasikunika uNkulunkulu ukuhambaze. But the day beziso avuleka amehlo basibona ukuthi bahambaze. Basibembatha amaqabunga esihlahla umphiwane. Wafika uNkulunkulu obanika iziphuzo wabembathisa. Namhlanje kwenzakalana abantu abafuna ukwembatha bahamba nqunu. Inkinga nje balwa noNkulunkulu. uNkulunkulu ufosiyeka sahambaze safuna ukugqoka. Mase silandela ke sesivume ukuthi sigqoka sisafuna ukugqoka. Shona lapha eJobheni abantu bahambaza abagqokile banqunu. Kuyenyanyeka kunjalo. Abenzi bakhe ababoni kuyenyanyeka bathanda benza into enhle. Ingqondo uNkulunkulu uyifiphazile bayinikele ebungcoleni. Babehambaze bobabili oAdam nomkakhe bengenamahloni bambelele. They were not ashamed. Ngoba uNkulunkulu wayebabeke lapho. Mase bembatha ke uNkulunkulu sayabembathisa. Sebenamahloni okwembatha. Qhamuka owesifazane wasentabeni. Gqoka ingubo ezinde ngoba silandela izwi. Bamhleke bathi uzenza isalukazi. Ngabe nandaba nokuhleka umvuzo wakho omkhulu ezulwini. Indoda iye kumkaya hamba eJobheni uhambaze shaya izimfushane. Usigqokele bani izimfushane? Awuboni ukuthi ziyakweqa. Sele wena la ekhaya ukhanda ivalo ulungisa igceke uyakwaba ngcono abanemali abamnika imali uyabuya la Jolly Gross uzodla umngcono. Indoda isithatha apha isibindi sokuye kumkaya benqunu ahambe engagqokile azilungise. Uzilungisela bani ukhona la ekhaya wena? Yini angavuka ekuseni azilungisa aqeda bese washa izitsha clean indenze yonke into ezilungisileke ngokuthi uzilungisela wena. Awuboni ngathi uzilungisela amanye amadoda. Ithule nje indoda. Mhlawumbe indoda umfundisi phela ngikhuluma la ekhaya lezi ngikhuluma ku YouTube. Indoda umfundisi hamba nomkayo shaya izimfushane ulenga ubucwebe uzipendile usola uNkulunkulu wamdalelani wanje. Kodwa indoda ihloniphekile umfundisi igqoka isuthi yashumayela. Uzolahla nalomkakho omvumela ngoba izwi lithi ngani ninyamanye. Unecala umfundisi wami uvumela umkakhe abenqunu. Ngoba amadoda ebandla la kwelika moya lala naye. Mayelala naye wagcina kuyena ngoba ninyamanye alala nawe. Ngomoya kusho ukuthi wena ugeyila. Ngokuvumela uNkosikazi wakho ahambese. Ake simhlonipheni uNkulunkulu. Samhlazisa, safuna ukugqoka sihambaze. Asigqokeni ke ngokuzivumela ukuthi sigqoke. Sihloniphise ithempeli lakhe. Emva kokona amehlo abo bazibona ukuthi bahambaze.
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJehova uNkulunkulu wabenzela uAdamu nomkakhe iziphuku wabembathisa. Genesis 3 verse 21 wabembathisa. Baba namahloni okuhambaze. uNkulunkulu wafihla ihlazo lakhe. Nathi kwelikamoya isambulo 16 verse 15 uthi ngiyeza njengesela ubusisiko lindayo alonde izingubo zakhe angabi ngohambaze baze bayibone ihlazo lakhe. Alifuneki ihlazo lakho kumoya libonakale musuhambaze ngabe ikholo elihambaze ngaqokile. Namhlanje abantu abasenawo amahloni okuhambaze banqunu. Lwase ngishilo kodwa baba bathule. Ngiyakhumbula nami msuka lapho. Kanti mangihlangana nomngami ngamtshela eyazi umuthi uma ugqoka iblue. Ingqondo yesilimele isififipele. Muhle kanjani mengigqoka iblue ngaphela uhambaze. Uvela ungaboni yazi ukuthi lento osiyibona kalula manje. Awuboni ukudayisa ngomkakho babezomthatha nosale. Udayisa mali kodwa uyamthanda. Jakambeze. Base bemthathile mhlawumbe uwelo usuthatha isibhamu uyambulala uyazibulala uhambe esikogweni ukubulala. Ukuvume ukuthi ahambe enqomo phambi kwabantu. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wabona konke akwenzileyo wathi bheka kuhle kakhulu. Kodwa thina sizothi kubi siyazishintsha. Ibuhlungu leyo. Ngoba uNkulunkulu wethu uyasithanda uthumela uJesu asifele isibambaneni. Senzele yonke into esifunayo. Mayingakwenzeli ngoba unodonga lwezono ususizona uzokwenzela yonke into oyifunayo. Kodwa bese sifuna ubuyele emuva siyohambaze. uNkulunkulu ngomlomo kaPaul noma ngesandla sikaPaul eholo moya kaNkulunkulu lapha eMaroma 9 verse 20 uthi oh wena muntu ungubanike wena ophikisana noNkulunkulu na okubunjiweyo kungasho yini kwakubumbayo ukuthi wangenzelani ngabanje na okubunjiweyo kungasho kodwa siyasho sifaka amazinyo egolide. Uma kuukuthi kuyaphoqa ukuthi ufake izinyo ungafakeli imhlobo elifana nelapho. Funa libheke eceleni. Akasahlekike lo muntu wakhona nalamazinyo akhe egolide. Kwele ukuthi kuyisa ukudla okudlile. Yena ke lo mzuzu ujabule ubona ukuthi izinto enhle ufake igolide emlonyeni. Uma kuwena awuthi ngishintshe le. Uma kuwena umuntu olwa noNkulunkulu kungebuhlungu kungenyanyisi konke wrong kuwe. Konke wrong kuwena. Uma ubona intombazane ikhindile ingembethe ngendlela efanele ukujabulele lokhu usubuke inkanuko there is something wrong kuwe. Ngoba uma unomoya kaNkulunkulu uNkulunkulu akathokozi yamnengisa lento nakufanele ikunengise. Bona umuntu ofaka amazinyo egolide niyahleka nje niyaxoxa ngize nisuka ngomtshela ngithi isono lesi kudalwa yini ngoba uNkulunkulu akayifundele wena uyayivuma wena. Zibheke lapho uzibona ukuthi uphelele uNkulunkulu noma uphelele. Ngoba uma uphelele uNkulunkulu uNkulunkulu akangakufuni nawe ukufuna akakunyanyayo nawe uyakunyanya akakuthandayo uNkulunkulu nawe uzokuthanda. Ngoba unomoya kaNkulunkulu. Kodwa mayingekho umoya kaNkulunkulu uzophambana noNkulunkulu akakuthandayo wena ukufuna. Lokho ukufuna wena lokho yena angakufuni. Uthi kuMpostoli Paul nokuba akanamandla yini umbumbi ebumbeni
ukwenza lesigaxa sisinye sithi esinye esihloniphekayo nesinye singahloniphekiyo na. Nganamandla uNkulunkulu ebumbeni. Wena-ke njengendoda uvumelani ngakho aphikisa uNkulunkulu na? Uvumelani. Enza izinto uNkulunkulu angazifuni. Khumbula ukuthi ninyamanye. Okwenziwa umkakho okwenziwa wena. Umvumela ukuthi akwenze nolahlwa naye ngokufanayo ngoba ninyamanye. uNkulunkulu ufuna umbuso. Ukubusa kwakho kuqala la endlini. Mawufunda uGenesis 3:16 lithi ukunqanela kwakho etshela inkosikazi kuyakuba sendodeni yakho yona iyakubusa. Kodwa sibuswa amakhosikazi enze umathanda nje uthobe nawe ulandele kodwa uthi uyindoda. Hayi utheshe ngilungiselele. Angisho ukuthi ungaphezulu kwenkosikazi. Ngoba wena uyinhloko ikhanda. Ikhanda ngaphandle komzimba ngeke lenze lutho. Kodwa leli ikhanda libuse lo mzimba. Anganoma ngizwa. Ubuse umzimba, usubusa ngensimbi. Xoxani nivumelane kube kuhle kodwa ubuse lo mzimba. Sho njalo nge16. Uyoshiya ubaba wakho noma wakho namathele kumkakho umbuse. Angikwazi laba abashaya amakhosikazi. Ngoba inyama yakho leyo ukwazi ukushaya inyama yakho. Kusuke egula umuntu ekhanda ongathatha induku ashaya unyawo lwakhe ashaya umlenze wakhe. Ayizwisa ubuhlungu uyagula lo muntu ekhanda. Sinyamanye namakhosikazi ethu asikwazi washaya. Kodwa sikwazi ukuvumela into engalungile kubo. Njengoba naye kungafanele avumele into engalungile endodeni. Injalo nje lento akekho umuntu ufuna ukuvuma. Ngoba siyalingana ngaphandle komzimba ikhanda lutho. Ngaphandle kwekhanda umzimba ulutho. Kodwa at the end of the day ikhanda libusa umzimba. Libusa kodwa linazo ikhanda zokubusa. Ngokumbona umuntu kodwa kanamathuluzi okubusa. Ikhanda kufanele libusa umzimba. Kodwa mase lilambile alinazo izandla sisemzimbeni. So kusho amathuluzi okubusa lo mzimba wakho futhi. Kodwa abuse ngoba uNkulunkulu utheni? Uthe mbusi. Ayike sikhuluma ngenhloso kaNkulunkulu ngomuntu. Bekusesingena isoke lenkonzo. Sizoqhubeka la-ke siye phambili. Sisifikile emaphethelweni enkonzo singaguqa sithandaze. Siye enkosini. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa. Siyabonga. Bese sikuzwile wangathi ungasisiza sibuyise ubuntu ebantwini. Kubuye ubuntu umuntu. Ngeke kubuye ubuntu kumuntu uma wena ungekho kuyena. Ngaphandle kwakho Nkosi ngeke senze lutho. Ngaphandle kwakho Nkosi asilutho. Sizinikela kuwena-ke namanje kuba Nkosi usisize. Sikwazi ukukufuza. Ngoba ngeke sikufuze sinomoya kaSathane. Kodwa sizofuza uSathane. Siyazi-ke Nkosi ukuthi uSathane ukuze aphume kumuntu nomuntu, umuntu kufanele akuvume ukuthi uyinkosi ngokuthandaza abaseRoma 10:9. Umuntu kufanele azivume izono zakhe, ziphume izikhali zikaSathane ukuze sikwazi Nkosi ukuthi umoya wakho uhlale kuthina. Sikwazi ukubusa la kufanele sibuse khona. Yikho sihlulwa ukubusa ngoba wena ukho kuthina. Singabusa kanjani umbusi engekho kithina na? Siyacela uNkulunkulu wethu benabantwana bakho bagcinile wabalonda indlela yonke bafika. Siqalekisa imoya amadimoni ezindlini abazolala kuzo. Fafaza igazi lakho Nkosi uyazazi. Kuba bonke balale kahle, xosha namaphupha amabi. Ibanako Nkosi bagcine balondoloze. Balale kahle
noma lapho singenayo imbhede kuyiziponji kodwa siyathela Nkosi imizimba yami ingadubeki bavuke be-fresh ngoba beze bazidelile bazolalela izwi lakho. Siyabonga-ke Nkosi ngakho konke sesikuzwile sibuyisela kwena-ke inkonzo noma-ke kusazoqhutshekwa uMSS azosukuma kodwa-ke Nkosi siyabonga ngakho konke udumo lonke lungolwakho lokufanele. Wena wedwa ohlala ekhanyeni ongesondele kukho, wena wedwa onokungafi nokube kuwe amandla nenkazimulo izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Nalulona lolusuku bemvukile abenkosi enhlonjiswe ubukhosi bayo le sebebuthwa abakhethwa bengeniswa uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Oh Baba, ngiyabonga.
Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu Baba lenkonzo yasesinikeze yona izwi lakhe elimnandi nangalolu hlobo elilungisa wonke umuntu. Akekho salile. Bengithi siyasala thina sesathola ophathina nathi salungiswa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Khona bese ngibabuka kancane ushuthi sakhona insilana yale emuva yokucabanga ukuthi akukhulunywa nami kanti bekukhulunywa nathi sonke. Bese ngibaqhaza abathile abangazange bathatha. Sengithi nje makuphuma la ngizothi uzwile kodwa kanti seziwa nakithi. uJesu Kristu inkosi. Siyabongiswa ngesihle. uNkulunkulu ukhuluma nathi ngalolu hlobo ngoba uyasithanda. Sithandiwe. uJesu Kristu inkosi. Singakayi emnikelweni ngiyakholwa ikhona imemezelo esizoyithola. Ngiyacela abazosinikeza imemezelo babe besilungiselela ukuze sazi ukuthi uma siphuma la sinyakaza sibheka ngapi. Yebo ngo singiza kuwe